Sanibonani wey'ngane zakwethu. Ngithanda ukuchaza ngamaphupho osukwini lanamhlanje wey'ngane zakwethu. Khona ukuthi uphuphe uqwala noma ugibela intaba. Ulokhu ukhuphukile ungafiki. Ulohamba uphumula uhlala phansi. Athala uphinde futhi uqale phansi futhi uhambe ngane yakwethu. Lokho kuchaza ukuthi uzohlangana nobunzima empilweni yakho. Ebese uphupha udatshukelwe impahla yokugqoka. Impahla yokugqoka ibika inhlupheko mayidabukile. Uphinde uphuphe uhutshwa izinja noma ujahwa ugijinyiswa. Kuyisitha leso izitha zakho. Phinde futhi uphupha udla. Mhlampe udla ama-fruit or udla amaveji. Inkulelo leyo. Kubika ukukhulelwa, onokhulelwa isisu. Uphinde futhi uphuphe mhlampe uyadla nje. Udla inyama or udla nje ukudla. Bekudlisa lapho. Idliso lelo udliswa emaphusheni ngane yakwethu. Phinde uphuphe nihamba nibaningi. Mhlampe niyojampa noma niyowela umfula. Abanye uthola ukuthi bayawela umfula, wena usengale ngaphesheya. Awuwelanga. Uthola ukuthi uyaphaphama ungazange waze wawela. Impumelelo isuke sekude nawe wengane yakwethu. Phinde futhi uphuphe inhlwathi. Khona inyoka lekuthiwa inhlwathi noma inyoka le enye ebrown. Mawuphupha lezo nyoka inhlwathi noma le ebrown suke kungamadlozi abantu abadala labo. Inhlwathi ke kodwa yona ke futhi iyidlozi lasentabeni ngane yakwethu. Bese uyaphinda uphupha uphe umuntu akade uthandana naye. Thothi senahlukana naye. I-ex yakho. Ngabe i-ex boyfriend or i-ex girlfriend. Lowo muntu lo usuke esakuthanda, usuke esakucabanga kwesesikhathi mhlawumbe uyakuphephetha. Uyakuphephetha ukuthi ufuna ukuthi ubuye. Usekhona empilweni yakho sakufuna. Nginibingelele nonke. Bengifuna nje namhlanje uke ngichaze lento amaphupho. Unamaphupho esiwaphuphayo angadingi i-consultation ukuthi uze kumkhulumtshali uzoconsulta ngo-R100 waste imali yakho kanti amaphupho ayayichaza. Fanele sifundise ukulandelela. Ake ngithi nje ngenza umzekelo umuntu ohlushwa ikhanda, akushaya ikhanda from your forehead lehle njalo emehlweni alipheli lekhanda. Kodwa into ebayisimanga kuwe unokuphupha lesalukwazi esigqoke amaduku. Asikhulume nix, mawusiphupha nje lesalukwazi usiphupha kunento eyi1 oyinothisayo ngalesalukwazi usiphupha. Sifaka iduku. Umphupha afaka iduku elimhlophe, umphupha afaka iduku eligreen, umphupha afaka iduku eliblue. Leyo nto leyo iyakutshela ukuthi ake uzame ukugqoka amaduku. Ubone ukuthi lelo khanda lelo angeke liphele na. Umuntu okumabhizinisi ukubhizinisi unekhehla oliphuphayo. Uliphuphe nje lekhehla liphethe idondolo lihamba nawe useyingane. Uliphuphe lekhehla leli liphethe idondolo lihleli phakathi kwabantu. Mawuthi amabhizinisi wakho anokuhamba hambe izinto zime uhamba abantu bakunikeza izinto ziphinde zime futhi ibhizinisi libhume libuye lime. Ile khehla leli okufanele ulilandelele. Uzuthola ukuthi umuntu ofanele uthola idondolo. You become even desperate uthi ufuna ukuthwala utholela ibhizinisi ufuna ukwenzani ini kanti incane nje inkinga onayo. Landelela amaphupho wakho. Mawuthi uthola le dondolo
Mozohamba uyofuna itender ukhulume nale dondolo ulifake emotweni idondolo uhambe uyofaka iapplication uzosofonelwa before i30 days iphela kuthiwa bakufakile ku list. Izinto ekumele sizilandelele umuntu osebenzayo whether u call center whether ku banking uhlala kuma cubic isitulo sakho mawuthi uyahlala esitulweni from time to time ku desk uthola izinto ezifana banokuxoxela ukuthi kwakunale salikwazi ekhaya sasithi masiyobhekana nenkinga soqondana nomuntu anenkinga nalo athathe ibhaya libeke ehlombe zonke izinto ezilunga. Maybe nawe you that person. So ake sifunde ukuthi silandelele amaphupho wethu. Amanye amaphupho awadingi nokuthi uye emntwini ayayichaza wona. It's just to make a follow up wakhumbula amaphupho wenze lento abathi yenze. Thokoza. Yabona umuntu wesithunywa unokuphupha endiza njengo Superman aphuphe esebhanoyini or ekwi-building ephezulu or egibele nje ebridgeini kufanele across ibridge kodwa uyasaba kunamanzi ngaphansi aclean phuphe impophoma ulwandle sometimes isiphethu but nje uphupha amanzi phuphe usenkonzweni nikhuleka kwesisikhathi ukuthi wena okhulekela abantu baphile isentabeni nivathile amajazi wena wabona amajazi ezayoni of different colors and stuff like that ushuqulile mhlawumbe kunaneduku elithize eliblue elesiphambano esimhlophe or elino white no blue white no yellow but libe nesiphambano thizeni so nje umuntu wesithunywa unokuvezela lezo zinto lezo. Cela ke sithi kuyithi futhi le ndaba yamaphupho ne so ngiye nganibonisa ke on my previous video ukuthi uma unenkinga yokukhohlwa amaphupho izinto ezikanjalo ungahlanganisa impepho yamawele ungibonisele ukuthaka ndawonye nje uyaqhuma uyaphalaza uyageza ngawo lokho kuzowacacisa amaphupho akho kuzokwenza ukuthi ungawakhohlwa futhi. Alright, amaphupho awafani guys angikho ke kulapho right ngila manje amaphupho awafani khona amaphupho serious khona amaphupho angekho serious. Amaphupho serious wabona ukuthi uvuke u-emotional ngawo lihluphi uthi usabathe uzama ulikhohle leyibuyela uphupha ujabule kakhulu uphupha udinwe kakhulu uphupha ukuthi khala mokade uliphuphile yabo uba emotional ngalo liyahlala kahle kahle enhlizweni yakho lingavuma kusuka lelo phupho lisuke li serious ne ngabe ukuthi ujabule kangakanani ngabe ukuthi ukhale kangakanani ngabe ukuthi uhleka kangakanani ngabe ukuthi libhlungu kangakanani but lisuke li serious lo phupho lifike lihlala enhlizweni yakho ne amaphupho phela wafana khona amaphupho nje enyongo mase khona amaphupho a serious ne so ake sigxileke la ne so sine belief noma sine philosophy noma sine understanding yokuthi into masusuyiphuphile isuke singeke isenzeke amanga lawo bafethu that is wrong. I think lokho seke ngakufunda eBhayibheli mengingaphosisi kahle kukhona ukuthi into mayisisivelile into mayisisibonakele into mayisisuyiphuphile isuke isinqobekile wara that is a biblical philosophy you know la ngasesintwini it's totally different la kubantu abadala kunama rankings ne so kunokhokhokazi kunokhulukhulwana kunomkhulu kunogogo ne okunabanikazi besibongo you know kunamakhehla amadala ngempela kunokhokho abadala ngempela mase kuzoba khona la besithi ingane ngale omkhulu ogogo laba basanda kushona kahle kahle o-auntie obhuti bethu yabo laba basanda kushona so babizwa ngezithunywa ngale ama messenger mase sibiza ngolimi lesingisi so labo bantu labo bayathunywa ne ukuthi bazosidlulisela imiyalezo ethize and abantu abadala bayakhona yes angiphiki bayakhona ukuthi bazilwele izinto zakho wedwa ngaphandle ukuthi bakubonise ukufunwe inkabi ungazi nokwazi ukuthi udumephi kodwa uzize phela amandla sengafikanga wena uke uthakathe umakhelwane kwenzeka izinto bafuna kuphela imisebenzi kunjalo kungenzeki lokho ungakuboni futhi emaphupheni akho abantu abadala bayakwazi ukukulwa lokho abasibona isidingo sokuthi bakutshele but la sebethumela khona umuntu wakini ukuthi akazokutshela ukuthi hayibo ndoda nansi impi esibhekene nayo la vuka phaphama phela nawe vuka usilekelele ngazi ukuthi lento izoba ngaphezulu kwamandla basuke bezokulethela umbiko ukuthi khona into embi esiyibona izokwenzakala ngathi izosixaka le siyacela ukuthi usukume ke nawe njengendoda ubone ukuthi izinto zakho usilungisa kanjani isikhathi esiningi ngiye ngithande mina umuntu uma inenkinga ake abheke nakulona idlozi ukuthi why idlozi lami lingangivikelanga kule nkinga why abantu abadala bami
kodwa sizoyixoxa ngelinye ilanga lela ke siqhubeke kule yamaphupho. Yes, so mase ifikile iMessenger isuke izoletha umbiko yona, isuke izoletha umyalezo kuwena mase iyajika futhi iyahamba. Ngoba isikhathi esiningi abantu abangayilaleli imiyalelo yedlozi noma abangalalela ama-Messenger noma izithunzi, umuntu umthola usethi lento ngiye ngayiphupha kodwa lento ngike ngayibona kodwa lento ngike uke wangiphuphela usibanibani ngixabana nobaba basibanibani ngingaphupha nginqane nemoto ngingaphupha ngidutshula, uyibonile lento kodwa wahlala wakhetha ungasukuma mase yenzeka who is to blame? Wena, you know. And then for laba abaphiwe ngokwesintu, abaphiwe ngokwedlozi ne, kunenye indlela abantu abadala bakhonayo ukuthi baxhumane nani futhi engiye ngibone ukuthi abantu abaningi abayazi ne. Abantu abadala bayakwazi ukuthi mebebona ukuthi unenkinga yalento yokukhohlwa kwamaphupho namaphupho akho mhlawumbe futhi awathathi serious, into bayakhona ukuthi bayilethe kuwena samcabango. Ucabanga into kanti iyona ngempela, ucabanga into ngomuntu kanti iyona ngempela, ucabanga into actually ukuhlola uqala kanjalo. That is the very first step yokuhlola. Uqala kanjalo ukuhlola kahle kahle, and then ke ukhululeke. So ake sigxile kulena. So nwanake bafethu amaphupho, nwagada amaphupheni, into mase sifikile kuwena njengephupho sukuma uyilungise kungaze kwenzeka izinto ezimba, ingaze kwenzeka izinto ezimba. Yikho lento ukuthi hayi ngoba nakho usuyiphuphile usuyibonile isizoshabalala iphela, izoqedwa yini ngoba bebengeke baze bakutshela abantu abadala uma kuukuthi abasiboni isidingo sokuthi bakutshele. Thokozani emakhaya, ngiyanibingelela, nibingelela uGogo Mahlase. Emva kweside isikhathi ngithake ngibuye futhi sike sibambeke namhlanje amaphupho akhuluma ngesimo senhlanhla nokuhluka kwawo. Sizoqala ngaleli phupho leli lokuphupha imali eyisiliva, lokho abakubiza ngama-coin. Leli phupho lolu lisuke libika isimo senhlanhla ezayo kodwa eza kancane, edinga ukuthi ihlangatshezwe ngesimo sokuthi ikhanyiselwe ukuze iphuthume ifike. Kuphinde futhi kube khona ukuphupha imali eyamaphepha. Lokhu kusuke kubika inhlanhla ezayona ngokugijima ezoshesha ishayisane nawe. Phinde kube khona isimo sokuphupha inkanyezi ehambayo noma inkanyezi egijimayo esibhakabhakeni. Lokhu kubizwa ngokuthi yini? I-shooting star. Lona-ke kusuke kubika ukuthi kukhona inhlanhla ezayo kodwa manje edlulayo egijimayo futhi. Kuphinde lana kube khona isimo sokuphupha amaqanda enkukhu. Lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona inhlanhla ezayo futhi ezozalana yande. Kube khona ukuthi uphuphe isimo sesidleke senyoni sinamaqanda. Lokhu kusuke kubika inhlanhla enkulu ezokuvelela. Kube khona ukuthi uphuphe ofish, lokhu abakubiza ngokuthi ufish inhlanzi. Uma uphupha ubadoba noma uphupha ubabona emfuleni, lokhu nakho kusuke kubika inhlanhla enkulu. Kube khona futhi ukuphupha udla unambitha izinto ezifana namakhekhe, amakhekhe amnandi, uphupha unambitha uswidi o chocolate, into enjalo, lokho koncamce. Lokhu kusuke kuphika kuveza isimo senhlanhla ezayo, inhlanhla futhi ehambisana nesimo senjabulo. Kube khona lana ukuphupha usenga inkomo, nayo leyo ibika inhlanhla. Kube khona ukuphupha amahewu, nayo lena kuke kuthiwe inhlanhla enkulu. Uma futhi uphupha kuwukuthi uhlangabezana nomuntu obizwa lona ophila nesimo lesi esibizwa ngokuthi i-albinism, lokho kusuke kubika ukuthi umuntu wena onenhlanhla enkulu kwakhona. Kube khona isimo sokuphupha kuwukuthi ubona amawele, lamawele lawa awubulili obungafani nobakho, okusho ukuthi wena umuntu wesimame uphupha ubona amawele abafana ephuphweni. Lokhu nakho kusuke kubika inhlanhla ukuthi umuntu wenhlanhla. Kube ukuphupha inhlwathi lena bayibiza ngepython. Uphuphe uyibona le nyoka lena ishintsha imbala emaphuphweni. Lokhu nakho kusuke kubika inhlanhla enkulu eqhamuka-ke yona kobabamkhulu bakho. Kuphinde kube khona isimo sokuphupha ubuhlalo
obumhlophe. Ubuhlalo obumhlophe nabo busuke bubika nabo inhlanhla ehambisana nesimo sabantu abadala. Kusho ukuthi ufumbathiswe ibona abasekhakini inhlanhla. Kuphinde lana kube khona isimo sokuphupha umuntu wena ohamba nesimo senkomo ekhanya inkomo emhlophe lona, nakhona lokho kubika isimo senhlanhla. Siyathokoza kakhulu-ke emakhaya, sithembe ukuthi kukhona lapho enikhanyiseleka khona kumaphupho enike nihlangabezane nawo. Siyathokoza kakhulu, sithi akudede ubumnyama kuze ukukhanya, kukhanye njalo, kukhanye ekujuleni kwemsamo. Emakhosini, siyathokoza.